Kunomehluko ngithi phakathi kokuganwa nokuthatha. Ukuphi umehluko? Umehluko la wonke umuntu solisebenzisa igama likamakoti noma kuyelekuthekelwa ngoba liyasetshenziswa. Wonke umuntu unomakoti. Ungabe umakoti usesigabeni sokuthi umlobokazi noma uyingoduso noma umakoti nje. Uma ungakamqhoyisi ungakamtheli ngenyongo uthathile nje wena. Ke kuthiwa umfoko abantu uthathile kuphelelo lapha uganiwe. Uyokanwa mzukwane lo makoti wakho simthela ngenyongo. Mzukwane eqhoyiswe ecace gidi umsindo esicawini athelwe ngenyongo aqholiswe. Ileli la ngoganwa ngalo. Uyobona unkosikazi ngalelo la. Okay, manje naku ke ngahamba mina ngalobola umuntu mhlawumbe ngakhipha inkomo ezu4 ezu3 sazala ingane zeziningi zo5 ziyako6 zibiza siphi isibongo? Epasini zingasibiza phela isibongo sakho ngoba akhulela emzini wakhe angithi. Kodwa umsamo wazo ukubonile. Ayishintshi nje. Yonke into engafuneka ilungiselwe lezi ingane isabhilonga kubonina. Okay, until uze